Yazi ukuthi sesikhathele kade sihleli la. Silalela izithembiso engeke zizeyifezwe la. Bedlala ngathi besenza uPopeye. Ngoba sila asizona ilima yabo. Ngoba sila nishiya ingane zenu ezinye zisesikoleni la idinga ukulanda. Silokhu sidlala abantu bahulumeni la besenza ilimi. Imashi S5 la sikhona namhlanje. S5. Lokhu kuthiwa kusayina ama memorandum kanti kuzoze kube yini? Kanti kuzoze kube yini kusayina ama memorandum? Iyodwa into engizoyenza mina engizoyenza ezoyenziwe yimina. Imashi soyivala niyezwa. Sizogoduka semakhaya. Kodwa bafuna ukuyebhisha bakhululeke bayebhisha. Akekho umuntu ozonqabela ukuthi niyebhisha ezweni lena ngithi. Angithi anisamashi niyaziwokhela niyebhisha. Angithi. Imashi iphelile niyangizwa. Maphoyisa imashi iphelile. Akusayona imashi. Abantu bebeshiselwe befuna ukuyophola ebhisha. Bayayipholela ebhisha. Niyangizwa sengithini? Ayithi niyangizwa. Laba balapho niyangizwa. Imasha savumelana ngakho nina mina nani maphoyisa savumelana ngakho. Ukuthi sohamba size la bese siyayivala imasha siyayivala. Angisezwani. Akekho ozothi manihamba kanje niyamasha niyoyiphukudela ebhishi. Yes. Manifuna futhi ukushaya idadam nilishayini yezwa. Manifuna ukushaya imaswini ishayini yezwa. Isezweni lenu niyangizwa. Alikho iphoyisa la elizonqabela ukuthi nihambe ngebhishi. Awukho umthetho osho njalo. Niyangizwa ukuthi ngithini? Hayi aningizwa kahle. Angizwa nje kahle ukuthi ngithini. Nilambile nilambe kakhulu. Nomile nome kakhulu. Okay. Ngifuna ngitshele nalabo abangangizwa balapha ya. Ngithi mina imashi iphelile niyangizwa. Imashi njani? Asamasha ngithi. Lento besiyikhuluma yabantu bokufika iphelile. Niyangizwa. Ingqoqo yethu ngabantu bokufika ayisekho. Sesixoxa ngani manje sixoxa ngani? Siyenzani? Khona abantu basegoli la, sanibonana eJoburg. Khona abantu abasuka eGoli la. Ikhona yini iphutha abantu basegoli bebefuna ukuyebhisha? Kurong yini nina abantu baseThekwini baphelezela beyebhisha? Ukhona umuntu ongaboshela ukuthi uyebhishi. Hayi ngeke siboshele ngebhishi. Hayi ngeke bafana bani. Sesihamba. Imemorandum angithi nibonile nonke bezoyisayina lama officials a junior la ngithi. Yebo. Angithi ayikho imeye efikile la ezosayinela imemorandum. Ayekho MEC ophume office lakhe belishawe ekhona. Akekho noyedwa phakathi kwabo othe uzoshiya security. Ezosibona la shiswe ilanga. Niyangizwa? Siyalanda manje. Angithi bona baba nezindonga eziphezulu. Bayathenga bona kulama tuck shop abantu bakufika. Bayahamba bona edrobheni kule yitolo. Ukhona phakathi kwabo nezingane ezifunda kule ikole egcwele eDington. Bayama bona iqueue yokuma ibhedlela. Manje ke yini ezonivimba ukuthi nebhishi? Ayikho. Asambeni. Asiye. Angithi nihlale nithi nina you are not angry enough, right? Ngicela ningabi angry njengamanje. Ufuna niphole nirelaxe. Nihambe niyebhishi. Nihambe nje futhi nibambane isandla nibe together. Ukuthi uyi-MK yasinandaba, ukuthi uyi-IFP yasinandaba, ukuthi uyini uyi-Action SA, ukuthi uyi-Operation Dudula. Njengamanje sizobambana izandla sonke siyobhukuda ngiyabonga mina.